Ngizoyifundela ngoba anginazwelo bazalwane anginazwelo. Lokho bazalwane sifunda chapter 3 soqala ku verse 1. Kanjalo bafazi thobelana amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona ongakholwa yizwi azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo ebona inkambo yenu emhlophe ekwesabeni. Amen. Hallelujah. Amen. Hey bazalwane, indaba yokuthobeka. Cha, indaba yokuthobeka nje iyodwa singakakhulumi ngokunye. Kuyasehlula ukuthobeka. Ukuthoba nje. Mhlawumbe kunjengoba uma kade yasho ukuthi mhlawumbe ayikho into endlaliwe phansi kwathiwa ekhaya sihamba ngalo layini. Ngoba ukuthoba kuyahlulana. Uyazi umuntu uhlula ukuthoba indoda seyithobile. Phambi phela indoda uyazi ukuthi phambi kwabantu mayihlamba lazi iyathoba. Eyaphoxeka. Ngoba uphoxekile uyatshoda athule nje. Noma ngingafelela uma sekufika. Kodwa umuntu osazana ngaboni nje ukuthi khona into wrong aseyenzile. Uthi uma usuphuthuma sobona ukuthi ngeke sihlala kakhulu lenkonzo sengifuna ukuhamba baba sahlezi lapha no baba bani. Vele nje kakhulu uthi hey. Nakha. Bonke besola sambi. Isikhathi baba. Isikhathi. Mina ke baba ubaba ungozo ngimbiza ngomngomezelo manga ngifuna nje ukumkwatisa. Phela abazalwane i-relationship nomshado mude ngathi kwesinye isikhathi ungahlala nje umuntu umhlokoloze yabo ubone nje ngathi into seyithule akengibona ukuthi umuntu usaphilani. Kodwa ukuthoba abazalwane ukuthi uma behlezi ngabanye babo ngamanithatha ifoni yakho ubhale message. Yes. Amen. Uma ubona ukuthi message akayibona ukuthi uyiringisa kancane fana bese uyacisha. Umkhuba wethu lo. Ukunokufika nje ubona ungamakhosikazi ahlezi lapha abalindile. Hayi wena ke. Isikhathi baba. Asambele phela. Ufuna nokukhipha izwi njalo nje. Sethoba. Amen. Uthoba noma indaba uyizwa ukuthi uyazi kule ndaba bengisangashiya into eziningi kodwa ngoba ngeke ngithi mangikhuluma ngesinye isikhathi ngithi ngiyamthanda ubaba onezwi elijuqu. Yes. Uma ushade nobaba uyalizwa izwi lakhe maselithi okay siphelele le ndaba. Bese yathula. Uma umyeni wakho uzosho izwi lithi siphelele le ndaba. Uqhubeke wena. Cha phela ukuthi uyazi ukuthi bazalwane sesingabafisa ngiyenzeka ukuthi njengamanje akusikhoza ngikhuluma nabantu abashadile kuphela ngoba abanye beni basangashada. Yes. Ngikhulumela into yokuthi kuyenzeka umuntu esizana ekhuluma indaba iphele. Mawusehlezi wethu uthi Nathi kaba ngibengisho. Manje usewazi ukubuyela emuntu ukuthi ye baba asiqedele le ndaba athi ayiphelile. Enye into ngoba baba bazane uyazi ukuthi banobuso ngathi beyashesha ukhohlwa. Ningaba nento manje. Emva kwemithanyelo usakhuluma ngathi akwenza kanjani nje la ekhaya. Yes. Hey, ngikhala phansi le ndaba lo mbuthi ngathi usekhohlwa khona ukuthi khona. Say right. Angikhohlwa ke mina. Nasifakazela nanga. Sake lokho ke bazalwane kubisa ukuthi ke uyalinda isimo siphole. Kufana noma ubone ukuthi le ndaba ngathi sihamba isikhathi eside. Angiyayithandi ke mina indaba eyeqa insuku. Ngiyayithanda ikhona namhlanje phela kodwa manje uyawabona ama-out. Isisiloko kita ndana yodwa. Fana noma kufika umuntu nisagida kuleyo nto. Afika hlala isikhathi eside xoxo. Mase hambile kunzima kuyiqala phansi isiphelile. Ngoba nendaba ngakuyo indaba yakhe leyo. Ushilo kusizwathi umyeni wakho uyayevuma engavumi. Ngisho yabona umuntu musohlala isikhathi eside ngisho ku WhatsApp umuthi sawubona uyebo wakho uyakutshela lo akekho right namhlanje akekho Amen. base babuza right ngi-right awukho ngi-right Nakha. kodwa lento lena inokuthoba uma ubona ukuthi okay ngathi angathanda ukhuluma musufuna ukuyeqa musufuna ukuba ngaphezulu lekhaya uzosubmit Yes. lekhaya sizodla umbono sithobele umthetho womuntu okususa ekhaya kini Amen. wakuletha la Amen. so mase sila ekhaya asisha u5 silalela u5 Nkosi yami. ngoba uma sisile ekhaya kuyenzeka umnikazi ka5 ashaya u5 ubona u5 ukuthi 5
wakho ngathi awubhalansile. Ngiyabathanda ngoba banenkaninyana. Uyabona umbonisa ngalesikhathi sawubona kahle umbono wakho. Yabona into ngicabange kahle le. Inji. Ngasethi okay yazi kodwa uqinisele asiye ngoba njengoba manje uthi indaba yeta uma uthi angisayidanga hayi asenje inkosikazi yafuna kodwa ubumbonitheni ufuna. So nasembona nje into asuke ishuthi umuntu asilinde nendaba singalindi kwenze ukuthi qali ngaphambi ukuthi senze athi hayi ngicabange kahle lento ngoba ngifuna uqala ngalokho njengoba ngiyazi. Asithi hayi uyathoba uma wenze njalo. Uvalela izwi lakhe ukuze izwi lakhe lizimile isikhathi esifanele uzokhipha izwi lakho. Amen. Nakhona uma uyokhipha izwi lakho ukhiphi nje noma kanjani inkosi yami. Awukhiphi noma kanjani inkosi yami. Ukuthoba ukuthi umuntu enze into ephatha kabo. Still phakelo abantu besilisa ke bazalana banesibindi esibulala. Udla Umuntu udla ukudla kwakho Akiphaki. Futhi akusho ukuthi ngoba nakho kukhona into ayenzile namhlanje i-tray uhambisa ufike uthi nakho kudla kwakho. Singathandazana. Sisasendabeni ye-tray khona bangalifanga ngisho i-tray. Abashawe lapho. Ukhipha iy'nkomo zakho ekhaya. Abashawe. Ungamnikeza i-tray. Noma kunaloko elibhaliwe ntombi. Kodwa lokho engakho ngisebenza ngakho kwamanje. Uma nje uhambisela umyeni wakho akube se-train ukudla yonke into ayibela. Ungakhokha isipuni uma ususihambisa usiyothi uyazi ukuthi uma uzofunda ukuhambisela ubaba wekhaya isipuni noma ukudla ngesandla awunalo ilungelo kusasa lokuthethisa izingane zakho ukuthi zihambisela umyeni wakho ngesandla. Akusiyo yonke abazalwane into esizohlalisa izingane phansi ebandleni noma emakhaya sibafundise ezinye sizohamba ebese beyalandela. Awukwazi ukuthi kufike ubaba uNdlazi kwami ngihambisela ubaba uNdlazi nge-tray ubaba wakwami engalazi nje i-tray. Nginduku phela. Kanjani le? Kanjani? Awukwazi ukuhambisela ubaba uNdlazi ukudla ngize ngithi umyeni bengawazi. Uyawazi wena ukuthola nje phansi kancane. Hey Nkosi yami. Asikwenzi. Ngiyakwenza. Awubathi bazalwane. Awukwazi ukubiza umyeni wakho ngegama bese uyathetha izingane zakho mase zimbiza. Besipho. Wesipho zizwe ngawo ukuthi kahle kahle lababa usithi ingane engalasikhambela imbuzo ukuthi ubani mama wakho umama ubaba wakho baba. Igama lalo baba lekhaya lishiwe. Alaziwa. Umuntu nje meke kuthiwa ubiza umyeni wakhe ngobaba noma ngenkosi. Uthi hawu ngeke kumbiza ngenkosi hawu ngeke ngafa. Ngeke ngibisa ngabantu. Inkosi ngobenzeni. Izinto thina lezi siyishoyo. Kunjalo nje. Hawu Nkosi yami. Siyaphika nje impela ngathi hawu ngeke kumbiza ngobaba. Ngeke beni baba msashona angazi nje ukutshela into nje. Kanjani? Haleluya. Siyazi ukuthi lento yomshado ayisiyo yonke into. Kodwa lento yomshado ingcwele uNkulunkulu uyibusisile. And awukwazi ukusukela umuntu ushilo sisiwathi umuntu wesilisa uyokusukelayo. And akakwazi sekusukele wathatha onke lamagxathu wena bese kanje ukuhlonipha. Bese ufuna kanje ukuthoba. Awu Nkosi yami. Bese niyabalelana lapha egcikeni ngigezile ingane phezulu. Maye Jesu. Siphila kahle phethi nasishaya into ka-50-50. Into engakhathazi umuntu siyashintshana nje ngebhodo. Hayibo. Kwenze njani? Ngikhathele nje ngikhathele. Sopheka. Jesus. Ubaba kaphela nje ngoba uyathanda Nkosi yami. Akapheke ethanda. Yebo. Ukuphekela. Haleluya. Hayi ukuthi manje seyalinda ukuthi upheka
wena phela namhlanje uzamkhumuza. Kanjani nje bakithi? Abuye emsebenzini. Akhe ngcolile. Nkosi yami. Yakhe ngcolile. Uthi ayabona namhlanje ngcola kakhulu ngiqala uwawashe mina ngizobe sengwaphinda. Bese Hey Nkosi yami imali le abayisebenzayo. Asithi konke mina kanje ngifunda ngisho payment inkosi yami. Angidala. Kodwa imali ngizasho ngiyisebenzela ukuthi isetshenzwe. Yebo Nkosi yami. Hallelujah. Ufuna ngisho i-payslip. Inkosi yami Ngize ngamasosi. ngayidlile imali. Hallelujah. Amen. Kuthiwa ke ababonakala ngenkambo. Yes. Kwasekuthiwa ke inkambo yakho izokwenza ukuthi uma umnyeni wakhe ehlezi ekhaya Yeah. akulandele. Yeah. Uyazi ukuthi khona baba bangakhonzi ngesimo somama? Amen. Uhlala uvuksela uyaphi ngoba lento ikhonza ngibo. Ayikho. Ayikho. Yo. Ngoba uphuma la enkonzweni ufika lapha ekhaya wenza umathani engathi enkonzweni asisho. Yo. Ay. Engathi enkonzweni asisho lutho. Azathi baba ngeke mina ngikulandela. Ushilo uma wathi abantu bokuqala bavamise ukusindiswa omama. Amen. Ubaba ulandela ngoba uyabona ukuthi hayi inkosikazi yami ngathi khona lento enhle ayifundayo lapha ya enkonzweni. Awuthi ngiyobona. Nakhona ukuthi akulandela kusiwe phela uzolokuthi ulibele mqobo. Yenza kahle. Inkambo lithi iBhayibheli inkambo. Hey Nkosi yami. Ayimdonsele ekumazini uNkulunkulu. Akusho ukuthi nje wena nomnyeni ohleze ongakhonzi noma ongakholwa ngesimo senkambo yakho. Athi uma ufonela umfundisi wakho uNkulunkulu wami ngisho kwakho uzodela isitulo hlale phansi. Kuthiwa yebo. Wenze njani? Uze umfundisi. Yavalwa nje lo khona. Uphenduka na ubheki uphenduka nanoma yini endlini. Basala nasikwenza. Kodwa bakithi. Uyazi ngisho kuthiwa uyadakwa abuye ngesikhathi sakhe ngisho kuthiwa unjani uzoshintshwa inkambo. Inkambo. Ngisho ukukhuluma kwakhe uma ukuthi umuntu ovela akhulume budlapha. Into yokuthi wena mawuphendula kahle. Uyazi ukuthi lento iyamphaka umuntu ukuthi awungaze ngakhuluma kabaphendula kahle kangaka. Ebese yashintsha. Amen. Siyezwa. Uyazi nethemba Nkosi ngizozama ukukhuluma kahle. Yazi lokho mfazi njalo mangikhuluma yazi ukuvela kwehle isimoya nje kuyikhulumele kahle Nkosi yami isaram senkosi. Ungathi mekhuluma umdapho la. Mina ngwakantuli mina. Zawela uNtondi angaze nje. Ngatshela nje indoda. No akukho umuntu owakhuluma nami sinomu kanjani. Ngisho ekhaya bangazi ukuthi mina lo akukhulunywa nami sinomu kanjani. Mase sikholwa kasibi nayo leyo nto leyo. Amen. Phela ekhona nokuthiwa ubeshaya ngapha nike ngapha. Yebo. Awukwazi ukuthi uma ekhuluma mathanda la ukhuluma mathanda. Amen. Akumniki lutho ebambekayo yokuthi wenzani mawuphuma la kanjalo ngesonto. Hallelujah. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle. Okokwaluka izinwele nokokufaka igolide noma okokugqoka izingubo. Ubuhle bongaphandle. Angazi Nkosi yami noma balikhuluma ngegolide liyalibalaleli ngoba leli lokhuluma okuningi yazi lincane esandleni kodwa liyasinda. Yebo igolide lesilva konke baba kuyasinda. Lokho asemnyweni ke kodwa. Kodwa ke la ake sikhulume ngokugqoka. Yeah. Singakakhulumi nje ngokuhloba kwenhliziyo. Okay. Ake sikhulume kutheni ukugqoka kwakho kwangaphandle kuthini kuwe. Most abantu besifazane bayathanda nanokuba nezibuko emakhaya. Kusho ukuthi umuntu mephuma nje uyayibuka useyibukile. Mawusushadile ke unezibuko ezimbili. Okusho ukuthi ke zonke lezi zibuko kumele iphawule ngokugqoka kwakho ngophuma. Hey, Nkosi yami angizizwa. Uyasibazana mawusukholwa kwesinye isikhathi awusidingi nesibuko. Usayibuka kanje. Ithi inhliziyo yakho akusikho ntombi. Mawuye enkonzweni lokhu akusikho. Amen. Ukhumule ubeke. Amen. Ngokunye ugqoke. Hallelujah. Amen. Sinezinto nje mawuye enkonzweni ezingavumelekile ukuhlala obala. Hey, Nkosi yami. Sinenkinga ngoba sibe sigona bra Nkosi bra ubuyiphoxa ngaphambi kwabantu. Uma uzogqoka into ezoshiya ubra la, ishiya ibele la, ngabikho lutho la. Uzothola ibele selingaphezulu kwebra, ubra singaphansi kwebele. Sekuyinkinga nje phambi kwabakhona.
Yo. Hayi. Sesinomsebenzi-ke wokuzomtshela ukuthi ngebhadi ibele lakho selingaphansi kabra ngoba siyanquma futhi ey'nkonzweni Kodwa wewe mama uthathwaphi? ukwena ugqoke ekhaya uma ngabe ingathathi uba ngisho okay bahlezi kahle Uyafundisa wena. Hallelujah. Uma ungavumi uphunga ekhaya ungagxumile kanti uyazazi enkonzweni ugxuma kakhulu uma ekhaya umisese nje impela ngale ndlela ogxuma ngayo enkonzweni uma uthi unama-recording esonto lana kusuke kudlala kwi-keyboard idlale khona uzogxuma into eserious Amen. esibele lakho liyakutshela no we are intent we can go Amen. phinda ugxume ingubo yakho ikutshela ukuthi we are intent we can go because akwazi ukugqoka ingubo enkonzweni uzogxuma ingubo kodwa uma ugxuma bese iveza isithembu uma ngikhuluma ngokugqoka abazalwane ngikhuluma ngabantu abadala nje kuphela Amen. even iy'ngane ey'ncane indlela eniy'gqokisa ngayo manje ibafundisa ukuthi kahle kahle enkonzweni kugqokwa kanjani ingane encane isengaka ifundisa ukuthi uma siyenkonzweni ngentombi sigqoka kanje uma ingekho into ephoqayo kungena amakhaza kungenalemva ngubo akubandi nje uma kungabandi nje phansi ingekho into ephoqayo singane kumele ifake ibhuluku ngifake ingubo imingekho nje into futhi ayikaze yababikho into ephoqayo ingane igqoke isiketi esifishane ngithini verse ayikaze yababikho into ethi enkonzweni ingane ngoba nakho incane igqokisa isiketi esingane uyifundisa ukuthi enkonzweni ugqoka kanjani hallelujah so-ke ingane umuntu omdala before kuphunyuka enkonzweni uyababuka ukuthi bafanele yini Hallelujah. khona ivesi-ke engilithandayo angisazi ukuthi lingaphoda ngicawethi lezi iy'ncwadi ezingapha ngasekugcineni elikhuluma ngokuthi omama abahambe inkambo ezokwenza ukuthi abasha bebukele kubo okusho ukuthi ngelinye ilanga ekuhambeni ebudeni bohambo kumele siphenduke emumva sibone ukuthi sifundisane umthetho wethu uma siphenduke emumva sithola abantu abasha enkonzweni bey'gqokela amathanda sho sekumele siyibuke thina senze njani kade masenkonzweni Yo. ngaphela akusiyo into yokuthi umuntu omusha nje akanankinga ukungena enkonzweni afice iy'hlalo zingahlelekile afike athathe esakhe yena yedwa ezohlala kusa kusho ukuthi khona lapho uhambo lungahambi khona kahle Hayi. njengoba sengishitha akusiyo yonke into kumele uyikhulume ngelinye ilanga kumele ubafice beshaya isakasi la behlezi bethathe iy'hlalo zabo ufike uthathe uqoqe iy'hlalo ubeke iy'hlalo ngendawo ubona abanamahloni abangenawo ngeke ngithi-ke lapho ukukholwa okungakusebenzeli khona amahloni akho kumele akusebenzele uma uzwa ngathi ukukholwa kwami kulezi nsuku kuyalekha amahloni awenza umsebenzi wayo uyinkinga umuntu ongenahloni Nkosi yami. uyinkinga umzalwane ongenawo amahloni ngoba kungangena umama umfundisi wakhe la ehlezi la angena umama umfundisi esomshanele ashanele iy'hlalele nje inkuzimalanga iy'hlalele nje inkuzimalanga akade ukushanela umama athathe iy'hlalo ngaleso sikhathi umyeni wakhe ngoba umfundisi kuleli bandla labo uyaqhuma ubhizi uyedwa le bandla lawo azoqhuma ngoba khona umuntu omunye ufuna ukufunda hallelujah inkambe esihambayo ayifundise abangemuva into-ke bazalwane enye sibuye sibhekane nayo emabandleni ukuthi kuyaye kumele ufundise umuntu ongaze aqale afundiswe lutho ubona ukuthi yabona-ke kulo yimi engilokhu mcanile and umbona ngokuthi into engimkhuzela yona last week kuleli viki uzoba right ngeviki elilodwa eviki elandela sebuyeni nje lo yimi ngedwa engifakayo la Sure. uma ngeke ngathula kuyama umuntu ubuyele entweni ebeyiyo hallelujah siyahloba-ke bazalwane kodwa futhi ingaphakathi lethu alibe lihle Hallelujah. nengaphandle lethu kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo ngomoya omnene onokuthula oyigugu phambi kukaNkulunkulu uhloba umuntu wenhliziyo sangalabazalwane